molweni nginibingelele kuphi nakuphi la okufinyela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke lapha nawe ingane zakwethu iphumile ke ipost yomaskandi ke lapha nawe ingane zakwethu yomcimbi ohlelwa ukhuzane ke lapha na okuyigcwalisa spring picnic ke lapha nawe ingane zakwethu lapho khona abaculi okukhethwa khona abaculi abano 1 million ke yaphezulu ke lapha nawe ingane zakwethu. Abaculi ke abakhona ke lapha na ugatsheni ke lapha bese kuba uLuve into encane iGohamelisha bese kuzoba uMenzi uFalabo bese kuba uMketuli inkosi yamagcokama oMafikizolo uLimit. Abantu abaningi ke lapha nawe ingane zakwethu enkundleni zokuxhumana bayakhala ke lapha ngokusala komculi kaMaskandi naye onalo ke lapha na imiliyoni ke lapha nawe ingane zakwethu okumjabulisi ke lapha nawe ingane zakwethu ngiyafisa ukuzwa ukuvulwa ukuthi wena ngabe uthini okwakho uphawula isitibanda lapha nawe comments Kulanje ngayi